Uhlelo lukahulumeni i-Employment Tax Incentive selisize ukuthi kuqashwe inkulungwane zentsha. Khathi liqala lwanikeza izinkampani eziqasha intsha imali engaphezulu ka2 billion amarandi. Nakuba sisephezulu isibalo sentsha engasebenzi kepha selithele izithelo. Kodwa ukubambezeleka kokukhokhelwa kwaloluhlelo we-ETI kungenzeka kugcine sekuphazamisa inqubekela phambili esiyenziwe kule minyaka eyisishiyagalombili eyedlule. Ungoti wezentela kwa-Itimax nosiza amabhizinisi ukuba afake izicelo zalemali uthi azikho izizathu ezibekwa ngabakwa SARS malungana nokubambezeleka kwenkokhelo. Our appeal is that if SARS have concerns or are requiring additional validation material, whatever it is that they maybe need in order to release those refunds, and I'm sure they've identified certain risks, maybe that's why they're not releasing them, tell us what those risks are. We will deal with those risks on a client-by-client basis so that those amounts can be released. Ezinye izinkampani zisebenzisa imali yaloluhlelo lwe-ETI ukuqhuba amabhizinisi azo. Ukubambezeleka kwenkokhelo kwenza labo abanamabhizinisi badikibale ekufakeni izicelo zokukhokhelwa le mali. It's hitting cash flows very hard. So that's why I'm saying it's becoming a disincentive. So at the end of the day, you end up laying off the very same young people you employ. You just tell them, look guys, I can't keep you anymore. Abanye bakholwa ukuthi izinguquko ezize nabaphathi abasha baloluhlelo kungenzeka ukuthi yizo ezenza libambezeleke. iSARS ayitholakalanga ukuba iphawule.